It's Beverly King mntanami. King Ginger Cream de la Cream bafethu. I'm within. Ekuse ngisejozi mntanami. Ha nginitshela ngathi ngise rooftop ngiphethe abantu dangerous. Abathanda ichilis, abathanda into rice. Thoma ubambile lo pelepele ungayithinti amehlo. Uyayizwa irule yokuqala. Ungayithinta amehlo uma ubambile lo pelepele. Thoma udla lo pelepele. Make sure that you win money. Are you ready to win? I'm ready. I was born ready. Manje uqale nini ukudla upelepele because uma ungibiza lana uthe wena kumina exe ginger me and chilis we like this. Ngiqala grade 7. Uqala grade 7 ukuthi yes ngani ngale green yabo le green le nkulu le tumbile yes yazi mina ngiqale ngayiphi yebo lencane le yenyoni le yase KZN le trap boo already I was born ready. King Ginger Cream de la Cream uthi she was born ready bafethu. This is Big Clip TV. Into engihlale ngicela yona bafethu, it's for you to subscribe. Okay, asambe ke. Let's count down for her. 3 2 1 go. Okay. Wow. What a big bite. Wow. Same time. Wow. Where are you going with this? Are you trying to finish it quick? You are a quicker. You are a quickie. You want a quickie. Lalela quick. Khamba kanjani lapho sizwe? Cha phela awuma usungiziba ke mfethu kodwa ngifike nama wins. Uqeda bra. Aw. Usungiziba udla ukudla engifike nako phela. Hey, have dangerous. Usizwe njani? Kuyababa ke manje. Sekuba serious ne? Yeah, ubuthini ke kumina? Yini lezi zinto ubuzisho ngisaphelepele mina. Qala manje, Sazoqhubeka ukhulu kade ungihleka nabangani bakhe, Injani yababa? Serious ayibaba? Oh, kade ungivuthela. Nasi skim sakho kade yokhala lo munye. Yambo? Buka uyakhala, ukhalelani? Ngicela nizohlangana lenisi. Ngeke ihlangane. Uzothola lethiwe iniphu lencane ngoba wena awuzi nalutho etafuleni today. Lutho kusho mina, kusho bani? Ukusho mina. Oh bebe. Ya ukhalelani. Yeah. Step out baby girl. Ubisi likhona. You want milk? Yazi mungaphuza ibisi ngakunika 300. Yes. Yenza into right. Take a sip. Phuza ngizokunika 300. Phuza noma manzi. Akawaphuze phela ngizomnika 300. Ungabalaleli laba bangaphandle. Ukubone ema movie kuba khona uDevil, kuba khona uJesus, ukubona. So uma ucabanga so u2 ubani ophethe imfoloko kakhulu lo ohlulekile nawe wena osala egaming. Ubani sengizohluleka? Phela khona vele wahluleka in 2 seconds. Yeah, ngiyabona. Lele linapelepele nje. Idla. Ungalokho complain. Idla. Ngoba usile. Umunce, why ungamunce? Why? Hayibo, chomela mina manje. Usukwazi ukucosha wena something, uyibuyisele on Wetha sikhokho ngiyakuvuma. Yazi bengakuthemba ukuthi uzovuma. Awutshele mina, wena ubuyithemba kodwa uzozwa. Ungayithinta amehlo lento ingakuvala amehlo. Okay. Ungayiboni exam. So please make sure. When you say, hey, luma, donsa, luma nje. Goodbye. Munce leli thambo. Bethi indaba amathambo sawathana. Ave wakhonzile amathambo. Ubone bathenga iKFC. Ulumunca lize libe mhlophe. Do the same. Yo. Yenza njani yona? Awume ungadli tshela mina yenza njani. Since cut up ungasho. Yini? Nyasha. Kanti usukhohliwe yini ukuthi ngiphethene esandleni, ngiphethene ephaketheni. Nayi confidence mntakama, ithi bebebe.
nangu Madiba, it must be your motivation. Yazi ikepisi angisalithandi ngoba ngikuboni. Uyakhala, ukhalelani? Uyakhala. Ukhalelani? Okay, tell me now, why are you crying? Wena usuqedile nje. Yababa ne? Give up baby. Cabanga iHennessy. Angithi uthenga iHennessy? O nizohlanganisa? Okay. Ubani wanifundisa ukudla uhlobo lika le cognac oluphambili? Idla. Kuyadleka kodwa. Uma ucabanga leyo Hennessy izongena njengoba kubaba leli ipayipi leli lokugwinya. iHennessy yobuye ehlaphi ke njengoba kuholsi la. Buka umngane wakho usebuyele khona etshwaleni. Awujahile ukubuyela nawe. Yenza njani? Sukuma ume ngeinyawo. Ugiya ingoma baby girl. Sina. Musuku ngirekhoda. Ish. Sina. Ini. Ungaqedi lelo, ungaqedi. Phela leli plate ulithole li clean. Refill mara why winner? Etemlomeni. Thola amancane. Etemlomeni. Uini. Ya, qede emlomeni akaqedi, thatha. Akaqede emlomeni, mtshela qede emlomeni ho. Nini? Qede. Akaqede emlomeni. Bheka 15 cards. 15 cards. How? 10 cards. 5 minutes for it. How? Abangani bakho bacabanga ukuthi ngizocrossa nemali. Sebeyakulwela. Yini awukwazi ukuyilwe? Yini akakwazi ukuyila ubheka ucasuwe kanjani? Awufakanga kuyiHennessy. Ucela amanzi ne? Thola inkomisho sikuthelela amanzi. Guys, ngisacela imshayeleni izandla bafethu. Yeah. So talk to me. How do you feel? Injani manje? Yeah? You feeling hot ne? Kunjani ungam-advise umuntu osekhaya ofisayo ukuthi azodlala le challenge ukuthi eze talk to me kunjani? Injani big bomb? Angifisela into embi kanje kumuntu. Imbi lento ne? Wena yini ekumotivateile kanti wenza kanjani ufunani? Yini wena ekumotivateile? Yini ayibuka? Yini ekumotivateile? Amavideo ne? Ukuthi ngisabe into ebabayo. Vela uyisaba into ebabayo. Uqale nini ungayisaba into ebabayo? Uboneni kuphi ukuthi wena into ebabayo wena unankinga nayo? Ngibonile mangilokhu ngilitha bra. But bungakazi uyidla into kanje. Ngizocela ukuthi uyowasha izandla ungawabamba amehlo. Iyababa ne? Yo. Kwenza njani manje? La ama-lips ayabhasta ne? But imali uyibambile. Buka lo sisi lo uthuke kanjani into kulandelayo yena bese kulandela nalo yana. Kuzongena yini bese ngena wena? Asiyitwist izogcina wena. Yeah. Nyasha angeke. Kwenza njani? Ungayibamba amehlo. Iyasha ne? Kuthi ungabamba amehlo kuthi khala. Yeah, ngizokhala mangisuka la. Ufisa ukwenza njani? Ngiyafisa ukubona ukhala kuthi xuma kuthi driver. Kuthi yenza njani kuthi xuma kuthi ya. Ne? Ngathi ngagida ngaphezulu. Yo. Sabdiza yo. Kwenza njani manje? Nyasha. Yo. Manje kuthi yenzani manje? No ngiyabuza because angazi ngondle lo pelepele. Ukudla bona. Uyasha ne? Kuyimanje ukuthi ngenzeni mina uyashiselwa ne? Yo. Manje ufuna ukwenzani njengobuthi? Nyasha. Yo. Angikhona ukubekezela. Ne? So ukuthi manje ufuna ukuyokwenzani mawufika endlini uyolala kancane uthi upolice noma uzohlala la ubuka omunye olandela uphuze Hennessy. King Ginger Cream de la Cream uthi uphuze Hennessy my sister ethi simdedele abangani bakhe bayalwa laphana bathi uyasha. I love it. Ngiyabonga Thabo, ngiyabonga siswami yezo. Sharp. It's going crazy, it's going bananas. Ziyakhala siyohamba ngobumnyama lana bafethu. Take me straight to it. Picnic TV bafethu. Don't forget to subscribe. Take me home. Yeah. Get up.
Gin up, niggas contemplating. Push up, blow out, push it to the limit. Full on, 2 shots, you ain't bout it, business. Put on,